Makhosi amakhulu. Ngithe namhlanje angisathatha isikhathi ngikhulume ngesithunywa upart 2 ngoba le ndaba yesithunywa ningixolele. Le ndaba yesithunywa into esidide abantu abaningi. Ekufanele nikwazi isithunywa siwumuntu wakini owekhuleka. Loyo muntu akakaze ahambe yedwa, uhamba nedlozi. Mawukuthi unesithunywa usubonile ijazi lakho lesithunywa, amabhaya akho esithunywa noma imibala yakho esithunywa, ungalingi ucabanga ukuthi idlozi alikho. Kuchaza ukuthi isithunywa esiqubuke kuqala, isithunywa esihamba phambili. Lezi zinto zombili ziyabambisana. Isikhathi esiningi umuntu mekuthakatha liyashesha ukushayeka idlozi, kodwa isithunywa sibambe eduze sikubikele izinto. Isithunywa sinekhamba lalo okuyimpande zokuhlanganisa isithunywa nedlozi. Mase kuba khona igobongo lesithunywa elenziwa ngesimo sesiwasho, liphakamiswe ngezinto ezithize ezinjengewayini leli lesonto. Kube khona isithunywa okufanele ukuthi usilole ngempela ohlane emanzini, emfuleni, entabeni. Nalapha entabeni awuvudane usuke uhambe entabeni, awuvudane usuke uhambe emanzini, awuvudane usuke emfuleni noma empophomeni. Le ndawo ziyazilelwa. Kuhle futhi mawukuye lezi ndawo uye nomelaphi wendabuko okwazi ukubona ngelakamoya ukuthi kume kanjani, ngoba uzohamba entabeni uthi la uzoguqa khona uyocela amandla, usuguqa la kuhlangana khona utikolosho, usuguqa la khona kwagqitshwa khona imizi ethize abantu bezolahla izinto. Umnini wentaba akanaso isineke njengalo wamanzi. Lo wentaba ningakhohlwa ukuthi ne-garden uyagada, khona indlela ofanele usondele kuyena ngayo. Ngeke uvudane ujikijele, uzohamba emanzini kanti khona umuntu wakini owazibulala ngamanzi, owabulala umngakho, obulala iy'ngane, uhambe uziphonsa emanzini. Mawufuna ukuxhumana naloyo muntu uzokwenza njani? Mase ufuna ukugiliza noma usuney'nkinga ezingaphezu kwalezo onazo, kanti uthi uyolola isithunywa ungenawo umelaphi wendabuko. Umsamo wakho uyisima kanjani njengoba uyongena emanzini? Ulwazi luhle kodwa lubi uma ungenayo i-understanding. Uyasazi isisho, teachers can teach but they can't reach. Ngingakufundisa manguthisha ubudokotela, kodwa uthisha eklasini uyasala eklasini kuhamba umfundi abudokotela, meaning uyamdinga nawe umuntu ozoba uthisha ozokufundisa ukuthi ukwazi ukubhoboka izinto zakho. Hhayi akungabi muntu. Udinga usizo ngabantu abadala, 081 30 4198, 081 30 4198. Subscribe ama channel yethu. Igama lami Mkhulu Nkhazimulo. Makhosi.